babukeli. Onibingelelayo uNosihle intombi yakwaDlamini, intombi engihle ngobuhle kuphela, kodwa enhle nangezenzo zayo. Angihambi ngedwa, ngihamba neBawunile Foundation ngaphansi kohlelo amasiko nemikhuba. Sitholakala bukhoma esigodleni samatshitshi. Masikhuluma ngesigodlo samatshitshi ilapho sisuke sikhuluma khona ngezigaba umuntu wesifazane kanye nomuntu wesilisa adlula kuzo kusukela ebuncanini azabe mdala. Kungagcini-ke lapho siphinde sikhulume ngemisebenzi abenzelwa yona ngokwezigaba zabo. Namhlanje ngifisa sikhulume ngakho esigodleni samatshitshi izinto ezinhlanu eziyinqubo esiphila ngaphansi kwazo. Okuwusiko, usikompilo, imikhuba, inkolo, inkololozi. Uma ningangichazela eziphi izinto okumele uzigweme uma uyintombi? Uma uyintombi okokuqala nje awuyiboka mfana. Okwesibili ufuna wenze isiqiniseko sokuthi uvikele isithunzi sakho, ungami nabafana emgaqweni phambi kwabantu abadala, utholakale nabafana emakhoneni. Okwesithathu akuvumelekile ukuthi uziqomele wena umfana ngokwakho. Mase uzizwa ukuthi usunothando lomfana kumele utshele lo mfana ayeqhikizeni noma wena uyeqhikizeni ufike ukubikela iqhikiza ngaleyo nto leyo ozobe yenzekile. Mase iqhikiza leyo kubikela ugogo, mase ke kuba khona into ekuthiwa iduke la nisosemisa khona iduke sesizokwazi bonke abantu ukuthi ubani unensiza yakabani. Dadewethu ake sibonisane la. Ngoba phela sesikhulile sesibadala kwazi sekungafika noma imuphi umfana azishaye iziphelele okungakulidela ukuthi sigcine sesiyogana. Kuyaye kuthiwe ke owesifazane ohlakaniphile uyawakha umuzi kanti oyisiwula uyawubhidliza. Ikuphi nje umuntu wesifazane okhulile kumbe oganile omele aqikelele ukuze umuzi uhlale umile uye phambili? Ngibonga kakhulu dadewethu ngombuzo wakho. Muhle kakhulu. Ake siqale lapha kwisizulu. Uma thina sikhule ekhaya lethu indlela esikhule ngayo sikhula sibuka kubazali amasiko abawalandelayo. Ake sithi mhlawumbe mina sengiganile. Mina nobaba wekhaya sizokhuluma siqale sixoxe ukuthi before ukuzokwenza umsebenzi umuntu lo wesilisa osokuyena ophethe ikhaya kumele aqale ahamba emsamo ayoshisa impepho akhulume abike ukuthi uzoba nomsebenzi ukuthi leyo nto leyo abanye kuyashiyana ukuthi imindeni yenza kanjani. Khona omunye umndeni owenza leyo nto leyo kusasela isonto, omunye wenza kusasela inyanga. Abike ukuthi okay sizoba nomsebenzi ukuthi ngabe umemulo, ngabe umbuyiso, ngabe umhlonyane, zonke lezithinta izinto zesizulu okumele ziqale zibikwe emadlozini bese bacele ukuthi bavikeleke bagadeleke kanjalo ukuthi konke kuhambe kahle. Manje ke Malwande mangathi kuthiwa awungichazele ukuthi uma kuhlolwa kusuke kwenziwa njani? Ilapho khona esisuke khona onomehlo besibheka ukuthi sisazigcinile yini inyanga zonke. Kubaluleke ngani ukuthi ubike umsebenzi emadlozini ngaphambi kokuthi wenziwe ngoba phela kusuke kwabantu basemndenini vele kwabantu bakulelo khaya leli? Ngiyabonga kakhulu ngombuzo wakho dadewethu. Ukubika emadlozini ingoba mhlawumbe uzothola ukuthi mhlawumbe amakhehla lowo muzi noma izazelo zalowo muzi uthola ukuthi mhlawumbe abekho, abanye basashayela inyoni abanye basebanganeni babo. Lokho kuyaye kusize ukuthi nabayishosha bangakwazi ukuhamba bakwazi ukuthi batotobe bafike ngalo losuku lomcimbi osukucela ukuthi uzokwenza ngalo umcimbi. Uma umfana ephika ngabe intombi imisa kanjani ngendaba zomgezo? Mina ngokwazi kwami intombi iyona egcina seyikhokhe seyisigeza ngoba kuzokusuke kuphoqelekile ukuthi sigeze ngoba umfana usuke eyiphikile. Okunye okumele kwenziwe uma umcimbi sowubikiwe ke noma mhlambe kusasenhlelweni ukuthi umcimbi ungenziwe? Okunye ke dadewethu kuyaye kwenziwe uma mhlambe kuthiwa umcimbi usubikiwe emadlozini. Umama wekhaya nobaba wekhaya basuke bengasavumelekile noma basuke sebezilene. Mengikhuluma ngokuzilana kusho ukuthi umama nobaba ngeke basambatha ndawonye sebezolala endlini ehlukahlukene. Ubaba ke uyaye alale elawini lakhe because uyena ubaba osuke enelawu kubo. Wena ke mama uma kuthiwa ilawu mhlawumbe sokuthi ilawu lilodwa ke kuphoqeleka ukuthi umama ahambe awolala ekitchen ashiye ubaba yedwa elawini lakhe. Isiphi isizathu esenza ukuthi umakoti nomkhwenyana bangasalali ndawonye ngenkathi sebewubikile umsebenzi ekhaya? Ingoba kusuke kunemiyalezo esuke izoletha abantu abadala ngomsebenzi abasuke bewubikile. Manje angeke baze bakwazi ukuthi bafike badlulise leyo mlayezo mayelana nalowo mcimbi lowo ngoba basuke bethatha ngokuthi labo bantu basuke bangahlanzekile. Basuke belele ndawonye bembathe ndawonye.
Sesizwa abantu bekhuluma bethi kulento yomntombi khona abanye abathenga omama bawonomehlo. Ngabe kuyiqiniso noma kuyamanga lokho? Ngalapho mina anginabo ubufakazi obanele. Esikhathini samanje sekuthiwa kunamatshitshi omgunyathi. Mina ngakwelami isayidi nakwintombi esihlola nazo angikabi nayo isho ukuthi sengaba khona abakwazi uku-afforda omama bokuthi bathenge omama ukuthi baba amatshitshi omgunyathi. Ngoba isizathu sokuthi ngenze njalo, omama ehlola kubona indlela abathembeke ngayo, ngeke baze bavumele ukuthi kube khona intombi eyenza okungakho right mesibuya izogxilisa intombi. Ngoba uma ungaseyona intombi kulula ukuthi uhlangane neqhikiza lakho noyedwa wozakweni bakukhapha ukuthi uye kunomehlo ufike umchazele indaba eyenzakalile. Lokho kusizela ukuthi isithunzi sakho kwezinye intombi singehli, saziwe uwena unomehlo, kuba unomehlo wakho sedlulisela kwabanye ukuthi ubani sekwenzeka into ewukuthi kuyena. Lokho kwenza ukuthi ukwazi ukugeza intombi, ugeze nesithunzi sangakini. Akanisho-ke izintombi zingaki izigaba umuntu wesifazane adlula kuzona? Mina ngazi ukuthi ziyisishiyagalombili. Cosasa uzibala ukuthi zona ziphi? Mina engisazikhumbula kuqala kube ingane, itshitshi, intombi, iqhikiza, ingoduso, inkehli, umalokazane kanye nomama noma ugogo. Mhlampe uSibindwe akasichazela ukuthi uma kukhulunywa ngokugeza kweintombi kusuke kwenziwani, yini le ehlanganiswa ukuze kuthiwa nje nazi intombi seziyagezwa? Ukugeza kwentombi ilapho umfana usezokhipha khona imbuzi yokugeza ucansi lentombi, ngoba intombi ikade ihlola nezinye intombi kade ingahlola yodwa. Lapho kusuke ezokhipha imbuzi, mase kunqunywe usuku la kuzogezwa khona intombi. Mase kubanjwe camp, ubusuku bonke kusuke kuzocula kukhutshwe. Asuthi ekseni imbuzi yahlinzwa, kukhipha umswane, kuyahanjwa kuyiwe emfuleni intombi ziyogezwa. Ngezwa ukuthi izigaba zihlukene ziyisishiyagalombili. Mina ngicela ungichazele ukuthi zihlukene kanjani. Uma umuntu befika emhlabeni usuke sayingane. Uma seqala ethomba uba itshitshi. Uma selandelwa amabhungu usuke seyintombi. Uma semise idukwe usuke seba iqhikiza. Uma ecelwa usuke sayingoduso. Uma seziboniwe inkomo usuke seyinkehli. Uma seganiwe usuke umalokazana. Uba umama noma ugogo. Eminyakeni le nisayihloliwe, le nihlola khona intombi inhlonipho yazo injani, kuthiwa thithi onomehlo nabanye abantu abadala? Mina ngokubona kwami kulesikhathi ngisasihambile kwamakhempu, ukuhlolwa nezinto ezikanjalo. Bengibona ingane ziyabahlonipha onomehlo, kodwa babuye bashawa ukuthi abanye bagcina sebebathatha ngazo ukuthi abangani, sebengayinaki into esho nomehlo, bangayilaleli. Abanye bayilalele ngenxa yokuthi into basuke beyifundiswe emakubo. Ekukhuleni kwenje banibangaka nje, eziphi iziyalo eningazinikezwe ozakwenu abasabancane njenganani abasakhula? Ungenzi into ngoba ubona omunye umuntu eyenza nje. Okwesibonelo ukuthi mhlambe mina ngifuna ukuyoba itshitshi, ngifuna ukuba itshitshi, mhlambe ngize ngibe na100. Wena njenganomngani wami nawe usufuna ukuba ilona ngoba ubone mina kungayona into oyithandayo, ufuna ukujabulisa abantu. Nengakusho koza kwethu abasakhulu ukuthi ukuziphatha kahle nje akusoze kwaphuma esitayileni. Ukuziphatha kahle into enhle kumele baqhubeke bayiphathe kahle. Ngiyabonga ngesikhathi eninginikise zona. Omuphi umyalezo enifisa ukudlulisa entombini? Mina imiyalezo engadlulisa entombini ngithi izintombi ziphatheni kahle, nizigcine ningavumi ukudlala abafana. Mina engakusho ukuthi ayi imnandi le ndlela. Okumele sikwenze nje ukuthi kumele siziphathe kahle, singavumi abafana badlale ngezibaya zobaba bethu. Mina engingakudlulisa nje ngiyintombi yakashenga ukuthi intombi ayihlale njengentombi. Sengizibala nami nje. Kumnandi obafethe emhlangeni. Ngibengile nje nami ngonyaka odlule, ayi ngabona ukuthi lento yomntombi into eserious ngoba kukhona ngisho abantu abadala kunawe lapha
obonayo ukuthi ngelinye ilanga nawe ungahalela ukuthi uzufike kule age akuyona. Babukeli sivala kanjalo uhlelo lesinamhlanje. Mina engifisa ukundlisela kona ukuthi ake sizihlonipheni, sizigcine Nkosi yami. Kuze kufike leso sikhathi ke somshado. Uthi hayi ke sekuwunqamlajuqu ke usungabudedela kumntombi bakho. Kodwa nje makusanesikhathi enza ungajahi impilo.